Quick Tips is Good morning, class. Good morning, teacher. Good morning, classmates. Newton. Siapiloti Sudan. Nambia pia. Inshallah hii kama letu nisume. Inshallah kwanza. Thank you, teacher. Ubani kamera. Ubani kamera. Uspigi metevi. Kamera kule skole. Scuola metevi. Ishi. Uspigi metevi. Okay. Lazima mgele ngendlela esikuza mgele ngayo. Alazi nalipiti raketi ya bafuti. Super. Cela ukushintsha i-register. Abafana ngaphambili amantombazane ngemuva. Abafenza bakuzenza. Jadi masa kita pada bicara. Metevi. Umuza the class person ngana nje noma. Kuna absent. Metevi umuza difference kuba. Business kids. Okay. I'm a prefect. I tell me I am in next call. You gotta get back. Metevi umuza the school ngasha. Vamos começar a desenhar. Como é que eu vou começar? Ai, não. Hey! I made them not candy. Ela ama me pare como que ama só. Wana watu me pare. Tu pega uma make sense. Awi pare como que ama. Chama também. Muita sessão de Okay, what's this right now? What I'm saying is I'm happy. These are very nice, but you know, we can't put a time on the abangujima nje uzophatha bona kwathi ukuthi balekile okay yeah Yamete mindaba yeklasini baloba naba namademadele sokuzofana inkosi nakhumbulani sasifight hlangene ukuthi fight mina kusasa angife fight Okay, baba ibhalile ngiyabonga ukuthi ngibhalile umhlaba. So ngiyala umsebenzi omshaya Miss, Khona ungekho usaya toilet izosana. mina ndawa nalo le toilet mithi. What's the uzongeka ke wena.
Amapeni. Madam. Inkinga ukusiza madam. Oh, ngoba abanye sebabhalile noma singothekela Madam uyafika namhlanje madam. Yayawazi. As in, madam. Oh, bevele Yebo, amapeni sina stationary siwahamba ngcwele amapeni. ngiyocela Yebo. ngipha angazi ukuthi ngizobhala ama-corrections inibone sengizobhalani. Madam, asinawakaphela, uzwa ngani? Angazi. Weko, ngiyaqhubeka manje ngitholele ngisho. Alright. Madam ngarasa mani. Hawu. Manje ngicela ukubhala kakhulumani. Madam, esikhombisa amapeni nezotshoki. Angithi? Lutho madam. Madam. Sokubuza madam. Ngezelani. Kale ngibhebile manje. Kodwa ngcono ngoba kodwa ngithengela ngeValentine. Hawu. Kusenkingeni mina ngizama imali. Benzani? Ajole. Ngitshela madam sajola nje esikoleni. Futhi nami ngijola. Ngitshela banamanga. Ngiyaxolisa ngalento engiyenzile ukuthi ngingathengeli Valentine. Ngiyangixolela. Cha, wonke umuntu la kade nikeza intombi yakhe ama-Valentine kodwa mina ngingeza. Bengingenayo imali yokuthengela. Ngiyadlula leyo ndaba ukuthi abanye abangenalo. Okay, ngizokuthengela after school. Yini kukhuthaza ukuthi thenga Sorry ukuthi angijulile. Oh, the sun is nothing. He's a man in the The sun is in a love. Madoda, Ngithayakho kuhle esikoleni. awuzwile nje ukuthi uyomela isikole ube nespirit. Ayingiphathi kahle le ndaba. Iyafana onamali othenga Valentine. Madoda ngizama ukuthi la kusasa ifight ehlukile. Uyaqatha ngalokho? Ba, uzenda. Madoda into engidinga ngidinga support. Kulungile, i-support uzoyithola. Mina nginabo abantu abazonika i-support. Naka amantombazane akhona. Baba, leo usitshele phela lokho uzoyijulisa ngenkani.
Mina ngithandazela ukuthi Meg ngawina. Ngithandazela ukuthi Meg ngawina. Mengawina ngenihambe nebhethi kodwa mengadli. Mina ngiyamasha. Ngihamba. Lenza show futhi. Bona nathasa ku-fight. Mina ngihamba. Sengijini. Asuki kwama-rooms. Yandoda ingozi, siyayazi. Shopping ma-out. Ubona nakusasa. Ngingakhohlwa ku-fight njalo. Afo, esingala. Practically. So gym. Oh yeah. Yini man? Oh yini? Bapha Ngiyokule gym abafuzana. Hayi ba. Amadoda lawo Asambe ba. Ngikufaka Class, namhlanje sizofunda iphepha le-test. Nathi manje class, ngoba phela sizofunda iphepha le-test.